nini? Akusho lutho ukuthi wena ukhokho nawe uzoboshwa nini? Ayobaleka kwasawona. Hey baba, ngicela ungiyeke mfowethu ngilungise indaba zomuzi wami. Wena uhlukane nami phansi. Awungiyeke mfowethu. Mfethu. Manje sengivishwa abantu ababili ngilungisa umuntu wami lo. Mina ngizobe seningekho ntambama seyisendlini la. Ngicela uhlale phansi. Ngihlale lani phansi? Khona sokhuluma kahle. Asikhulumi manje. Asikhulumi nisimini. Awuthi uzongibophisa yena uboshwa nini ke yena? Ngibosha ukuthi njalo. Ukuthi umdalo. Letela phansi kwazi. Umdalo ugogo manje ugogo wena manje. Amaphoyisa ngiyawathetha wavulela. Ugogo nawe udlala nami ngiyotha wavulela. Ayiboni anakhona. Ngingane kabi kuna uthi yebo ngiyotha wavulela bese ngitshela ngibopha makunjani. Wena uzoboshwa. Kwakhona lokho ngicela ukuboshwa wena. Wasebenzisa amaphawu emali ukuthi unemali wena. Hawu. Yeheni webantu. Wena wasebenzisa amaphawu zemali ukuthi unemali ukuze uzokwazi ukuthola mina. Imali ikhona vele. Imali ikhona kwayena nje usuqalile uyamphela. Lalela muhle lo mfana. Akafundi kahle kahle. Sengimuhle phela mina wavela usubone yena. Muhle lo mfana. Muhle lo mfana. Kahle nje yena. Wena ugqoka kahle nje yimi lo. Hawu. Yebo. Nayi futhi uzomgqoka Igama lohlelo silungisa umjolo, igama le channel umjolo show. Mina ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. As per usual, uyazi ukuthi masubona mina indaba nje ethinta umjolo esekusuke izolunga noma kanjani. Mawukuthi ke nawe unenkinga ezithinta umjolo njengamanje thumela leyo email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel twabangani bakho, ihlobo zakho, na wonke nje umuntu ofisa azi ngale channel. Nanku thanks la eceleni press wona phela khona uzokwazi ukuthi ulekelele ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngaki channel yethu ukuthi ithola ama resources iphinde ikhule phambili. Membership izokulekelela futhi nayo ukuthi ukwazi ukuthi ke uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi ke bazithole wena bathi zithi iphuma inhlelo zethu wena usuyazi ukuthi kwenzakalani ngazo. Ngale kwaloko sibonga isupport yakho, sibonga uthando lakho, sibonga konke nje okwenza ukuthi ke ulekelele le channel ukuthi ikhule ihambe iye phambili. Njengenjwayelo asikwazi ukuqala ishow ngaphandle komthandazo. Sigobisa amakhanda phansi sisho sonke sithi uNkulunkulu kaMatifana ngawukele. Mesenze njalo ngeke sakuncisha lo muntu. Leyo mali leyo uzoyithola mawukuthi ufuna i-girlfriend allowance uzoyithola, mawucela uyaphiwa noma kanjani mengabe ke ukholela kumthandazo. Ngiphelezele sibone namhlanje ukuthi sibheke indaba kabani uthini kuthina nanokuthi ke sixazululo sayo sihamba kanjani. Sanibonani babukeli. Igama lami nguzethu Sithole. Ngibhalele kulolu hlelo ukuba lungisize ngomuntu engithandana naye. Masiphinde sibingelele embukelo wohlelo silungisa umjolo. Uyazi ukuthi masihleli kanje noma kanjani suke solungisa indaba eziningi ezithinta imjolo yahlukahlukene. Mhlambe nawe unenkinga zomjolo kulula kakhulu kwangakwenza ukuthumela email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uwenze njalo kwazi ba mhlambe ku episode elandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sazi kabanzi ukuthi ngempela kwenzakalani emjolweni yakho. Singagciniye ngokwazi nje kodwa ke siphinde sithole isixazululo njengoba sazi ukuthi abantu abafika lekhaya banenkinga eziningi ezahlukahlukene. Embedeni abanye abalasti, abanye izinto zaba yihambi kahle, abanye bakhulunyelwa ukudla, umuntu athi uzama ukudla kukhulunywe kakhulu. So nawe mawukuthi unenkinga ofuna ukuthi izilungiswe enza njalo umjoloshow@gmail.com. Njengoba ubonayo phambi kwami khona umfowethu engihleli naye la. Njengoba ela lo mfowethu sizolungisa indaba yakhe njengoba ezithola ela kwishow. Mfowethu ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelweni namhlanje uGrand. Right baba. I know. Mfowethu ngizwile ngi-introduce mina. Ngithe ngingudlala Matifana. Ijongo leli lona luba. Hayi igama mina ngosiphiwe mfowethu wakamdlalosi. Mdlalosi. Yebo. Awu madoda umfowabo osizwe wena. Unjalo. I know. Mfethu ngiyajabula ukuthi ufike kwishow namhlanje. Mengabuzwa kuthiwa mfethu uyadingakala kwishow. Ulana mfethu namhlanje ngoba kunosisi wakaSithole. Uyamazi usisi wakaSithole. Uzethu. Anyamazi. Mfethu ubhalile la kwishow wathi hayi no ufuna nizolungisa izinto. Ongithatha ungibeke nje ubudlelwane bakho naye kuhamba kanjani? Andaba bangizothi mina ngazi konke into ihamba kahle. Kodwa manje uma yena esengibezele abantu ukuthi kunento afuna ukuzoyikhuluma kumina futhi khona kubonayo okurong mina engingakwazi. Mhlawumbe sengezwe yena ukuthi yena uthini ikuphi la sebone sekukhona into erong kodwa mina ngeside lami
yonke into ihamba kahle. Ngibona yonke into isahamba kahle. Mfethu ongichazele ngobudlelwane bakho nozethu mengathi nje kuthiwa ngichazele umuntu okanjani kuwena ngiyazi ukuthi abanye abantu bayasho ukuthi banabantu abathembekile abanothando and stuff so wena mengathiwa nje ngichazele ngozethu ngathi umuntu onjani kuwena Awuzethu umuntu oright umuntu onakekelayo onothando kakhulu wonke umuntu ke phela unayo izinkinga zakhe kodwa nje yena umuntu nje engasho ukuthi umuntu oright lonke uthando yazi nawe bafuna nenkinga hlala libe khona uthando eyinkinga hlala libe khona inkinga uthandweni kodwa nje yena unalo uthando bani yani unalo uthando uyanakekela ngoba nasendlini siphila kahle ngeke ngayiboni inkinga mina okay abantu abaningi mfethu bengabe befika la kwishow isikhathi esiningi kusuke kuyindlala yocansi ukungaperform kahle empedeni nazo zonke lezo zinto lezo ngokucabanga nje kwakho noma ubheka isimo sakho nozethu ngokwakho mhlambe kushodaphi noma yini la ufuna nilungise hayi bafuka unzima ukuthi ngiqagele ngoba njengoba ngingazi nje ukuthi ungiletheleni la mhlawumbe ubethona uke wathi ukukhuluma kancane mhlawumbe manje yabo nje ngilost kahle kahle angazi ngempela ukuthi ngingathi yini inkinga kodwa ngoba mina ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle mfethu ngenhlanhla enkulu ngiye ngambona uzethu and mase ngibona wena ufika angifuni uqamba amanga mntaka baba ngithukile kodwa ke phela ngeke ngisho lutho mhlawumbe uyazi ukuthi ngithuswe yini angani uthuswa yini manje mfethu ngisho ukuthi ukhulile umama ukhulile mama hayi alidluleke kuloko alidlule kuloko lungile mfethu uready kodwa ke ukuthi umbone ukuthi ufuna ukuthini kwena ya hayi ngambona yonke inkinga njengoba ubona mfethu la i-team lesisebenza nayo bazokulandela kumama bambeke la mase siyeza ukuthi ngempela yini la ibhalele kwishow nanokuthi ke yini la afuna neyilungise noma yini ke mfethu afuna ukuthi neyilungise uyasithembisa ukuthi hayi no kuzohamba kahle ekugcineni nje uyilungisa awulaka lizoba khona ulaka phela mfowethu luya ngane inkulumo ukuthi inkulumo isuke ithini ngaleso sikhathi nawe uyazi ukuthi wonke umuntu uyacasula angazi nami azokusho mhlawumbe kuzongicasula mhlawumbe ngeke kuze kungicasule kodwa ngiyena umuntu ojwayele ukusheshe ecasula hayi no kulungile mfethu ake siboneke themba lethu mabili silandela uzethu umbukeli ukuthi kuzohamba kanjani nanokuthi ke bazokwazi ukuthi mabe sefikile la bakhulume kulungela nomfo kaMdlaloso ngoba uyazi ukuthi sena sibona abantu abalwayo siyawufaka kona usawoti esilondeni kodwa silwe namuntu mekuthiwa siyalwa sizilwela nosathane nje asilwe namuntu uyasho umhlabelelo ukuthi thina asilwe nabantu silwa nosathane themba lethu ke lihamba njengamanje liyolanda ke umama limbekela sikhulume naye mase siyabona ukuthi isixazululo sihamba kanjani okay mama sawubona Yebo. uyaphila kodwa Ngiyaphila. hayi no siyabonga kakhulu njengesifiso sakho nangokucela kwakho usicelile usikulandele la umfo kaMdlaloso uzokhuluma naye sengeke ngakhuluma ke naye imbuzo embalo ngimbuza nje ngawe naye noba u2 wanginika impendulo but before nina nobabili nikwazi ukukhuluma mhlambe angikubuze nawe nje sizwe ukuthi wena impendulo zakhe zizofana nezakhe ngiyazi namhlanje nila ngoba khona into ofuna neyilungisa kodwa nje overall ubudlelwane benu buhamba kanjani ngokubuka kwakho Ubudlelwane bethu konke lokho uyabona bahamba nje kahle kodwa manje sebunekhinsanyana yabona ikhinsanyana ukuxabana ke manje okay okuyikhona lokho kungilethela okay mhlambe ngokubuka nje kwakho ma le ikhinsanyana zidalwa yini ikhinsanyana lezi engichazayo zidalwa ngoye khona sekwenza okurong lapha emzini wami okay yebo uhlala nami lapha ekhaya khona kwenzayo manje ufuna khona ukuthi sixabane ukuze aqhubeke nalomkhuba wenzayo okay so akayena umuntu ovakashayo uhlala nawe full time akayena umuntu ovakashayo okay I know angingamoshi isikhathi senu mfowethu mfowamdlalosi nangu ke uma usekhona ukuthi nikhulume manje ngakunikeza nje i-chance ukuthi nikhulume noba u2 Siphiwe engubizele khona kule show ukuthi wena usulala nezingane zami lapha egcekeni lokho kulala kwakho nezingane ikhona lokho usungathi siyalwa nawe ngoba wenzela mama wethu uthatha lapho ukuthi ngilala nezingane zakho mina
ukutshela ubalo Ngiqale cha ngutshelwanga ngumuntu ngiqale ngayibona ngabona kodwa kwathi ngicela ukungenze ngi-understand uthi umfowethu ulala nawe angani njengoba nithandana. yebo Obvious ulala nawe. yebo Manje uselala nezingane zakho. uselala nezingane zami uselala nezingane zami Wena udle isikhukhukazi namatshwele. hayi nawe bafokima uyabona uzethu akangiphenduli njengamanje ukuthi lokho engimbuza Ngifuna ukuthola i-idea yokuthi isibindi esingaka sokulala nomama uphinde ulale nezingane zakho. mana-ke bafumana bafu wena-ke ngesingawe usungizwile ngesathi lami ukuthi ngitheni njengoba usuqala usukhuluma nozethu ulala nezingane zami lona ngiqala ngatshelwa ngumakhelwane wathi ngathi khona ukudla amantshontsho lapha emzini khona ngathi lo ulala nezingane uthi uma uphumile kube khona izinto ayibonayo bengena ndawonye indaba zakulomuzi wethu usuzwa ngomakhelwane akupheleli lapho wesiphiwe ngilinde siphiwe akupheleli lapho uthenga elinye ilanga ngidlulela lezi ingane umbhede ngathola i-under trouser yakhe lo phansi komqamelo walezi ingane futhi-ke ngathola lapho kulala khona le ngane encane kakhulu manje wona ushola ukuthi nje ubulandela abantu nje walanda nale ndoda lena nje ungilandela ukuthi uzongitshela indaba ukuthi uthole i-under yami phansi komqamelo wengane yakho ngizokutshela nje wena ukuthi ulalelani ngizobuza ukuthi ulalelani nezingane zami leli hlazo ongenzela lona Kahle kahle uzokuhlambalaza baba. ngihlekwa ngabantu manje ngenza isilima lona ngoba manje bekufanele lento lena engibuze yona endlini waye ngishiye Angeke. Kanti ulalelani nezingane zakhe. hayi nami musa nawe ukhuluma into ongayazi Awaneliswa noma. musa ukhuluma into ongayazi nawe ukuba ngibona ngilele nezingane mina ulala nazo ngibona yini ngilele asibonanga kodwa siyibonile i-under yakho siyibonile nje. isho ukuthini i-under I-under ifunani i-under empedeni wengane? sihlezi endlini eyodwa ngithi Phasi komcamelo wengane ifunani i-under? awukabuzanga ngani ingane yakho ukuthi ifunani i-under uyibuzile ingane cha ngibuza wena Why mdala ubuza engibuza ingane ngibuza wena ukuthi Ingane. iqiniso lokuthi ulala nezingane i-under phela iyaziwa nti iphansi komqamelo ade kulelo Mfethu, akukho nje okunye ade kulelo wena zethu uyangijwayela wena kahle kahle ade kulelo Wena zethu we uyangijwayela angikwesabi Usuka mina le angikwesabi endlini kuphela uzala bengihlezi nawe ngoba ngiyakuthanda hayi ukuthi ngiyakwesabi angikwesabi inhlobo ngingakulimaza into ongazange uyibone ngizokulimaza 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 into ongazange uyibone ngizokulimaza wena Awumo nendoda, awumo. uyangixhaphaza ngicela ngihlale phansi. Awumo Ngicela nendoda, ngihlale awumo. phansi. Ngiyanicela. Buka manje kuzoze kuvike nami ngimncane majeni. Mfethu, Yabona yini wena manje- zethu uyangijwayela yini wena manje mfethu inkinga Uyangijwayela, yakho? cha uyabona nje uSiphiwe ngiyamangala uthi yini le Mfethu, mfethu awuhlale awume phansi. nawe Yini lento angenzela yona awume lona? nawe ayikho into engingakwenzela Ayi, awusuke wena yini indaba yakho noma ande angawabona lapha wathengelwa yimi Ma ngicela uhlale phansi. yabona wena zethu yabona wena zethu uyangicasula nje uSiphiwe ngijwayela kabi wena Ngishendini sugijima uzuzala manje uzongilethela abantu bamakamera manje uzongithethe ngilana ingane yakho Mfethu. ungibonile ni Lento uma ungayazi indaba nansi imhlolo Mfethu, hlala phansi. weba Mfethu, yabona nawe ungenzela ngicela inyongo uhlale phansi mfethu. yini engizohlalela phansi Ngifuna sikhulume. awume nawe ndoda yini inkinga yakho Mfethu awuhlale yini phansi. inkinga yakho ke wena zethu wena yabona wena zethu ungalokothi mina awume wesabi yokushaya impela Hey, ngiyekeni ngimshaya mfethu. ngiyekeni ngimshaya yabona bafu uSiphiwe lona yabona bafu Ma ngicela uhlale phansi. Ngosiphiwe mfethu. Ufuna bonke labantu babuke thini? Buka manje abantu bayasirecord yonto oyifunayo. yini ningibizele yona la yini ningibizele yona Sikhulume nawe silungise. uyakhuluma nawe ngitshela indaba zama-under atholakala phansi komqamelo yebo yiwo Hayi, lawo uzangazi yiyo ingane leyo yakho nto zokuzalwa. engilethela yiyo lento engilethela ngiyihlaya manje mina komakhelwane ngiyihlaya Ubuza ingane ingane yakho uzogijima angibuza ingane ngibuza wena mdala mina ngithandana nawe Yini ekwenza mina ukuthi- ngithandana nawe Siphiwe yabona nje mfethu ayikho into engingakwenzela yona awusuke la bheka nje namateki onke egama Usho ngokugqoke ukuthini? kanjena yimina kodwa uzongichaphaza hey bakithi usho ukuthini uzongichaphaza Siphiwe. Ulalelani nomuntu omdala? nawe kwehla ungibhedela-ke nawe Ngiyabuza. akwehla ungibhedela ungalwisa ingane yabantu enhle kanjena uyambona lo muntu indoda umuhle yakho. akadingi indoda yakho nami watshelwa ngicoma kanje hey Mfethu. sihlangana nawe ngathi nje ingane yabantu ayidingi nje kulinyazwa le ngane uyayibona nje njani egcineni wangilandwa ngilethe endlini Hawu. wanakho unemali hey wena hey Eh? ungahle mina Usulana ngikukhuza naye lo mfana mina lo. ngikukhuza ekutheni nje Lo mfana ungamthinti lo usulana naye, mfana nangu usumnqoba ungamthinti phela. nje umuntu Ungamthinti Omhle wangivela kanje, ukudla umuntu kahle omhle manje. kanje uyena umuntu osekudla kahle Ngimdla njengoba mfethu. mina ungafuni Lo muntu ukudunisana omuhle. kumina Lo muntu- angithi mina ufuna ukuduniswa kusho ukuthi usudunisela yena lo mfana lo yena webani angithi awufuni ukhuluma ngaleyo nto kanti Ehhe, lalela-ke awufuni lalela-ke ukuduniswa lalela Imake kanti ungadunisi kwama yikona okwenziwa wadla iy'ngane zakhe. ungenaphi wena Mfethu ngizama ukuthola isiqalo. lalela mina ngifuna Isixazululo. ukukutshela
Lalela lekho kuqinisa ongitshela khona ngikwazi mina ngazi izinje ezilala kanjalo angaze ngizwe indaba yabantu ukuthi balala kanje ngoba bathi ungitshela khona ungafuna ukudunisa kumina undudisela lo mfana lo hey wena ukudunisa angeke usebenze lo ungiyeke wena yini inkinga yakho ungashaya nje ingane yabantu enhle kanje lokho engitshela khona inhle hawu lena ngathi yapolish ubani ukushaya nama ngwesabi muhle mfana manje muhle lo mfana ungangisapho ubizelene lezi igora zakho awusuke nawe yazi wena mfana ngicasula wena mina nje kuzokushaya impela shaya impela nama ngwesabi phela usuke ngikuthanda nje mangikuthanda uma ngisapho ubizelene lezi igora zakho lezi umuntu ungumthanda kodwa ubizelene lezi igora zakho uma ngisapho ngifuna ukucazulula le ndaba ngoba mfethu nawe wasithandweni nawe mfethu yazi unesidina mina ngisothandweni nawe awusuke la ngifuna sicazulule le ndaba angiyindawo ngizokusakaza impela unesidina kodwa mfethu yazi unesicefe unesicefe ngoba manje uthi uyaqazulula uqazulula lutho ngizoxazulula uhlangene nozethu la nihlangene niyadlana nobabili ngigijima nizongibukisa nabantu la mfethu umuntu omdala ngizomudla kanjani umuntu omdala mina ngimudla kanjani ngimudla kanjani mina ngoba phela wena unankinga nokudlana abantu unenkinga wena ungananga incoma ethi umuhle awuthi angincoma manje shuthi ngimombeke bapha ngicela phansi mfethu wazi wasidala isicefe mfana yazi awungiyeke wena mfana yini inkinga yakho awusuke lana ungalibazi mfethu yazi bafu ufuna kufe la makhamera manje ufuna kufa amakhamera zethu yabona mfethu yabona mfethu ngwesabi ngulindile kusakaza wathi uzodinga i-raise lami so sebenza mina ngikhuluma niqinisheshiseke angenzi ngiyimela yonke lento eniyikhuluma la mina awona into eniyikhuluma la ngenzi ngiyimele kodwa wena khuluma ngifuna yona le nkulumo ukuthi khuluma silungise mina ngiyakuthanda wesiphiwe ngifuna silungise ngiyakuthanda ngifuna silungise ngoba lento yezingane ihlazo kabi impela ihlazo kabi lelo lenzayo ulala nezingane ukuthi ngilala nezingane izwile ngamakhelwa njengabambi anda ngaphansi komqamelo i-anda phela mayiphansi komqamela akekho umuntu ongazi ukuthi isuke kade ikhunyulwa kunjani ngabuthola nophaqa bakho phansi kombhede wakho ikuyenzeka i-anda yami ibe ngaphansi komqamelo wakho made sense hayibo lokho engutshena khona hayi masukuphazamisa le ngane masukuyiphazamisa nje le ngane yabo le ngane ungayiphazamisa ungayiphazamisi le ngane itshena impela nje iqinise itshena iqinise itshena nje iqinise le ngane hey wena wesiphiwe yabona lesigonyela lesingijwayele asiyilungise lento ngoba siyadingana sobabili siyadingana uyamdinga uma siyadingana asiyilungise nje nemali imali angithi usebenzisa ama-powers akho ukuthi unemali wena usebenza mina ngiyamangala ngoba wena athi ungimasaja lapha usakwenzi lokho athi ungimasaja ntambama ungithobe nenyawo awusakwenzi ngiyabuka ukuthi impela lento engayibonayo ungitshelile nje into ekhona ukuthi wena inkinga iqale ngoba nihlangene ngami umdali wakhona la no mfethu uthi umama nihlangene ngami nawe wadunisana uma ngoba kadunisana uyakudunisela wena engidunisela kephi angithi wena uma wafuna umlaliso kwenja wena umlala kanjani wena melele nawe mina ngifunda ukulaliswa kwezilwane mina lento ifuna kimi ngeke uzuyithola mina ngisise isilwane ngazi ukuzilwane kuphela egibelanayo njengoba unenkani kanje netotolo kodwa lento futhi yeyingane ufuna ukulizwa lento yeyingane ufuna ukulizwa ninenkani nini ufuna ukulizwa dunusa ngikukhombisa ninenkani enjani dunusa khona uzobona ukuthi ninenkani enjani athi ufuna ukulizwa kanti wena mfethu wenza yonke into angenzi yonke into kodwa ngifuna ukukhombisa wena uthi uyangibuza linjani ninenkani ninalo ufuna ukukhombisa Siphiwe hlukana nalento oyikhulumayo manje into engiyifunayo le ngize ngayo la yokuthi uyahlukana nezingane zami noma ngiqhubeka nami ukuthathe phi lokho ukuthi ngithana nezingane zakho hey wena ikhanda lakho umthetho wakho linosimende leli khanda lakho leli linosimende umentweni eyodwa errong omakhelwane bayazi Siphiwe abantu bayayibuka lento engitshena yona sibambe iande ulala nezingane zami wena nihlangene ngami umdali wakhona la isiprove wrong yini edala ukuthi ungakhulumi nami endlini uzogijima ukubiza abantu bamakhaya ngiyakwazi njengoba wenza njena nje njengoba ulwa kanje ngiyakwazi uma uyakutshela into oyaziyo uyalwa yazini ngilwisa njengamanje ngilwisela ukuthi ungilandela abantu bamakhamera ungilandela lezi igora nalentshebe lena izongikhulumisa indaba mina ngifisa ukuthi sizolungisa laba bantu bayulungisa umjolo la umjolo show ngase ngicabanga ukuthi yibo ke mina bazongilungisa sebebasizile abantu abaningi lokhu ngihlambalaza kanje Wesiphiwe ukulungisa lokhu awethisa umoya ukulungisa lento bazothina abantu abangazi bazothina abangani bami obani
ungabi nendaba nabantu masilungisa izinto zethu zothanda abantu bazokwenzelana. Hey umdala manje unendaba kanjani ukulungisa izinto phambi kwamakhamera umdala ungaka. Ngimdala kunawe. Hey wena. Lalela yazini. Mina mangingathi wena ukwahle lomfana mina. Ngifuna ukukutshela into ongayazi. Angikhulumi nawe, athi ukhuluma nomuntu wami. Ngimdala mina. Kusho bani? Ngoba mangingathiwa vula uzipho lapha into ezovela phi yesabeka. Yesabeka. Sewukungihlangabhala lokho kusho. Yesabeka kodwa uthi ingane ikhona ingane nalento engiyibona yesabekayo kangaka ingane nami vele hayi suka suzwa lento ofuna ukuyizwa lalela ingane zami soyidebuke wayiqeda wena zikugile nezikugile yipipi lami hawu hayi wena hayi uthi umncane kodwa into oyiphethele mangathiwa vula la uyesabeka hayibo wena ngizothi tunusa wena ngukhombisa hayibo nangu siphiwe yeyi wena Siphiwe ulungise lento. Ngiyilungisa ukuthini? Ukuthi wenze njani indaba yengane? Wenze njani indaba yengane? Ngizoqhubeka ngizidle. Wena uma uthi uzoqhubeka ulokhu ngitshela indaba uthi mayithi dunusa uthi wena ukhathele. Oh kanti uyazidla ingane. Uyazidla wena vele ingane. Vele ingane uyazidla. Vele wena ingane uyazidla. Uzithole lokho ubufunayo. Hawu lalela-ke ngoba uzidla nje-ke udlana le ncane-ke under age eno-70 ngizokulandela amaphoyisa. Wena masuboshwa nini wena ukuthi udlana nami uyindala ugogo. Ngeke ngisengiboshwa ngoba amaphoyisa ngiwatshela wavula uzipho. Uzoboshwa nini? Akusho lutho ukuthi wena ugogo nawe uzoboshwa nini? Ayobaleka kwasawona. Ngicela ungiyeke mfowethu ngilungise indaba zomuzwa wami. Wena uhlukane nami phansi. Awungiyeke mfowethu. Mfethu. Mama sengivishwa abantu ababili ngilungisa umuntu wami lo. Mina ngizobe seningekho ntambama seyisendlini la. Uhlale phansi. Ngihlale lana phansi. Khona sokhuluma kahle. Asikhulumi yabo nje wakho uhleli phansi. Asikhulumi nisimini. Hayi uthi uzongibophisa yena uboshwa nini ke yena? Ngiboshwa ukuthi njalo. Ukuthi umdala. Letela phansi kwaziphi. Umdala ugogo wena ugogo wena. Amaphoyisa ngiyawatshela wavulela. Ugogo nawe udlana nami uyingane. Ngiyowavulela ayiboni anakhona. Ingane kabi nawe uthi yebo ngiyowavulela bese ngitshela ngangibopha makunjani. Wena uzoboshwa. Kwakhona lokho ngiwacishe kuboshwe wena. Hawu. Yeheni webantu. Wena wasebenzisa amaphuzu emali uthi unemali ukuze uzokwazi ukuthola mina. Imali ikhona vele. Imali ikhona yena nje usuqalile uyamphela. Lalela muhle lo mfana. Akafundi kahle kahle. Sengimuthela mina wavela usubone yena. Muhle lo mfana. Muhle lo mfana. Kahle nje yena. Wena ugqoka kahle nje yimi lo. Hawu. Yebo. Naye futhi uzomgqokisa kahle. Ubani? Yena lo mfana usimncane. Uzosilungisa lo. Ulungisana. Ukuthi ngiyakufunda phoxa. Hayi mina ngijwayela kabi. Mfethu uhlale phansi silungise. Hayi ngijwayela kabi mina. Uhlale phansi. Imihlolo yami bakuthi Siphiwe. Ngijwayela kabi nje ngempela. Uthi ngimdala mina. Uthi ngimdala. Hey, kodwa imizimba. Uthi ngikubiza ngegama futhi ngikubiza ngogogo ngabe uthi mama ugogo wani. Bafethu Siphiwe mfethu ngicela mfethu lento. Ucelani wena? Silungise kahle mfethu. Ngoba ulokubona mana ke wena wathi ubufuna ukulungisa. Ubungezi ngani wethu ungesi nalezi igonyela nalama camera uzana. Uyazi ngani uma bengizoli into engilisa mina lama camera ngibukayo hayi wena ngeke ungenze lutho wena wena sigonyela futhi ufuna ngempela musungikhomba kanje wena musungikhomba kanje wena hayi wena musungikhomba kanje wena wena Siphiwe musungikhomba kanje wena uzibiza into zakho ngiyakubona Siphiwe muthi usikora mfona mina ngeke lezi ingane zamayilona ngiyenze lutho mina ayilala ingane zamayilala uyiqedile ingane yami Nkosi yami ngabe zona lezi ingane ayisenazo nisifo ngoba mina ngisizwa ikhondom phela wena uzoyithelela ingane zami ngesifo wena wayiqhumisa nakuwena ikhondom hawu wayitshethi ngushanga sengusha brown uqeda uyabona ukhohlakele kanjani Wesiphiwe bengingakwazi ukuthi ukhohlakele kanje uyabona benga ngangayiqhumiswa wayitshethi ngushanga ikhondom sengusha brown hawu Siphiwe mawukwazi mfethu ukukhalisa umuntu omdala uyabona ngalento eyiphezulu wazwa nestress mfana uthi ngisuka le bengubophisa ngibophisa wena ukuboshwe wena hawu ukuboshwa wena umucabanga lutho ngiyobatshela ukuthi ake bevule ngaphambili kunjani ngoba sethi wena phela anakhonda leliphethe ukutshena ngeke akhopho iseningabopha kunalo kacishelezele kubopha hey okay awona ngiyanyanyisa wena okay hawe ngicika ngempela bona ke manje usungicike wangempela awume nawe awume ngisafuna ukukhuluma nomuntu wami ungasho mfethu uthi angime phela uyini wena ubona ukuthi uthola kumina awumuntu lona umuntu ngoba vele sekubhebha kahle vele wena uyanginyanyisa wena yazi into ebekufanele uyenze le bekufanele ukhulume nami endlini ungizwe ukuthi ngoba wena ulalela ikhanda lakho ligcwele usimende ngiyalazi seligcwele usimende namhlanje ngiyalazi ikhanda lakho ligcwele usimende igama ikhanda lakho gcwele nje usimende
Siphiwe mfethu ngicela silungise le nto mfethu once and for all. Uzoyilungisa kanjani Nteshi? Kahle ethi awufuna ungilalela. Uyakwazi ukulungisa izinto zabantu? Zibaningi abantu ngibalungisela izinto zabo. Awukwazi uyilungise phela Yazi ezami. Awungazi mina yazani iyaqalana la iyagcinana futhi la. Yazi Siphiwe ngizokushayela manje ukuthi awulaleli. Ushaye mina? Ngikhuluma nomtho yini manje? Ushaye mina? Wenzeni wena? Hey kahle wena. Hey. Ngizokubulala. Ngithatha kanjani ngempela? Ngithatha kanjani ngempela? Yazi Siphiwe ngizokubulala. Awutshelele isigora sakho sisukuma lapha eceleni. Ngizothatha isigora Siphiwe ngisibeke lapha ko plastic. Wasona futhi nize nobabili naso. Mekuthi kanjani? Siyini? Yezona mfana. Siyini? Wawena nize nobabili ngeke ngidlala umfazi. Yeke into embi njengamanje nangekhuluma ethi ake silungiselele. Kulungiswani ngizongihlambalaza indaba yengane. Usidlela ukuthi ngidlile. Ingane encane. Ungafocus kuma. Angithi wena wayiqalela uma. Akafuni ukudunusa, akafuni ukwenza idaya. Hayibo. Ukudunusa kwani? Uzwileke manje. Yini leyo nto? Ukudunusa kwani? Uthi ngidla ingane zakhe. Ukudunusa. Hey wena ubheke uyazidla kanti ingane athi ingane zakhe ziyadunusa. Zingene mina ngeke ngenze into ekamerweni lami emengekho esemsebenzini ekamerweni lethu. Zingene igqoka amaphenti kuphela. Ngingenze njani mina? Hey wena ngumfana nami ngiyaqhatha ngiyaqhuma ngiyapalaza igazi lami liyagijima. Wesiphiwe izingane zami umthondo uhlezi umile. Wesiphiwe manje nemezongitshela ukuthi kunezinto angasafuna ukwazi ukuzenza ngoba angeke ngikwazi ukuzenza hayi ngoba ngithi ngimdala mina ngeke ngenza into ezilwane lento ngitshena yona uthi angenza into ezilwane iyona ke lento mina engenza ukuthi ngikhuleke ngizizwe ukuthi hayi uyithathe ngoba wafika ungayazi phela neminyaka emibili sihlala nawe lento ubuyifuna kulonyaka manje ucabanga ukuthi wena kule minyaka emibili ngihlala nawe before kanti bengiyitholaphi ngokuthi uyisex ngiqale kuwena wena ucathi ngilithole kuqale kuwena nje uqala mina ucathi ngize ngilithole kuwena lolo libandayo ngilitholiswe ukuthi wena kunezizathu seliyabanda manje ngoba ufuna ungenza hey wena Wesiphiwe seliyabanda enza lo seliyabanda manje liyabanda ufuna ungishayisa idala engiyifunayo mina athi awufuni nansi emhlolo liyabanda uyabona nti uyachwenza wena ontanga yethu mina izingane zakho singenzise ucansela umnandi kabi kunalolo ayi kahle wena khuluma nawe akhulunywa nje nomuntu omdala ubuka ukuthi ungilethela uma uzokwazi ukukhulunywa kanje nomuntu omdala Sithembisile mfethu nje ukuthi sizokhuluma kahle la silungise izinto hayi kahle nawe kahle nje hayi nje indaba yemi awusuke la ufuna nti uzokwami ngifuna ukukhuluma nawe man to man hlala phansi phela ukuze ukhulume nami manje uyaphethe uzokwami kufanele kusasa ngiyithathe zonke lezi izingane ngiyocheck ukuthi ngaba yinazo izifo nawe uyicheck yeheni webantu sharp brown nawe uyicheck hawu mina akaze ungitshene kuthiwa ikhondom ngibaleke ngani lokho athi uhlezi ungitshela indaba yekhondom ngawudla kanjani uswidi usephepheni ayikhohla uyabona ukuthi ungcole kanjani uyayibona ukuthi ungcole bengakwazi ukuthi ungcolile neke namhlanje uyakubona yeheni bakithi ubuthi uzohlambalaza mina kuhlambalazeka wena ke angihlambalazeki kangako nguwe lo hlambalezekayo ngithini okay ngokuthi ngijola nogogo Siphiwe ngihlambalaza ngokuthi ngijola nogogo ubani ugogo wani umdala uyayibona ukuthi umdala umuntu nomuntu wangisusa le ekhaya wangilethe emzini wakho uzongibeka phambi kwezingane engilingana nazo umdala ungaka ufuna ngithini lalela ke ngangimdala ngiyingaka akaze uyisho yonke leyo nto ukuthi ngiyabhora mina wawuncoma everything ngutshela onginikeza imali manje ungasho kanjani la usutha khona uthola khona izinto eziright mfethu angiyontombi yakho usulokhu ngibuza mina ngilwi nawe mfethu angilwi nawe angiyontombi yakho usulokhu ngifuna silungise izinto ulungisa uyithini yonke le umama akanankinga mfethu ukuthi uqhubeke nezinto zenzayo kodwa ufuna mfethu ukuthi uyeke izingane zakhe awukwazi ukuthi ukwazi nakho nje ngicelayo uzoyenza lento engiyifunayo yena into esiyoyikhuluma hayi ukuthi sengavuka kusasa sengiyenza fanele ukuthi siyikhulumela ngithi uzungibiza ukuthi angiyeke lento engiyenza ukuthi ngidle izingane zakho ungibize phambi kwamakhamera nalena siyikhulume khona la siyiqede manje sathi mesifika endlini siyaqhubeka senza umcimbi wethu lalela angeke ukuthi ngivuke ngilale bese ngivuka sengiyenza into asho ukuthi nami ngangeke ukuthi ngilale ngivuke sengithi ngiyayiyeka izingane zakho uyaqhubeka nazo uyaqhubeka nezingane zami wena ungijwayela kabi uqhubeka nezingane zami ukhamkafu manje lona futhi uqhubeka nezingane zami wena uqhubeka nezingane zami wena uvuma kaphike wena futhi manje mfethu sitawuhlale phansi okay wena zethu umlandela igora lezi la uthi izongibamba ungilethele igora angilethelanga umuntu mina bengifuna sizokhuluma ungilethele igora la ngilethele ukuthi sizokhuluma ukhuluma lokho ufuna ungishaya ngifuna sikhuluma nje ukukhuluma ngikhathele phela mfethu uhlale phansi mfethu esikhonyana siqhamukafu manje sona yazi nawe bafundi yazi ngiyakubona mina ngiyangicika nje mfethu
Cela uhlale phansi. Awusuke la lokukhukhumala lapha phambi kwami wena. Usuyabona. Wena ngeke ngize nami ngithathe isinqumo manje. Uma ukuthi nawe usithathe isinqumo sokuthi lento engiyifuna uzoyenza. Hayi lento ifuna izokwenzeka ke. Ingahlukana nezingane zami. Okay ke. Umuntu kuze kufe ingane zami ibulawa nguwe. Ayibulale ngane. Uzoyibulala konke engale akwe-under yakhe. Hayi suka. Iyakuxaka nawe. Angifuni ingane zife kulungile mina ngayikhethela yena. Mfethu, ngicela lento siyilungise. Umama uyavuma ukuthi uzozama ukufunda kancane izinto othakazenza. Kodwa ucela uhlukane nezingane. Okay, mana ke mngani wami. Mewuthi nakho kusiyangixaka futhi uzofana ngibuye ngigijime ngize kuwena ngizomtshela awusiyangixaka futhi. Ngilistambe ngaphandle mfethu awukwazi mfethu ukuthi wena nje ushebana beans nje umama ekhaya nezingane eziwu2. Shuthi wena udla abantu abawu3 endaweni eyodwa. Awungitsheleke mngani wami. Zona ke lezi zingane njoba zingekho la zingazi nanokuthi kuqhubakalani la kumawazo nami. Uzofika endlini ezitshela ukuthi azingiyeke ngoba phela ngikuze nami ngiyihlabe. Izona belokhu iziwela kula kumina. Shuthi ma kumele uyitshele ukuthi aziyeke ukuhamba ngamavikini. Yebo ngizofika ngikhulume nazo mningane. Ingane ngoba phela ijabule. Ingane zami. Kusho bani mina ngizokhuluma. Phela bengeke singiphindise kathathu ka4 ka5 zingajabuli. Hawu uzophinda ka5 edlule. Ufuna enzeni uma ufuna ngaqoka ibikini? Angazi. Wena uzobona into njani. Into ejabulisayo phela into oyifuna. Ibikini yani ungizwile ukuthi ngitheni mina? Njengezingane angithi izingane ziqoka. Ungizwile ukuthi ngitheni eqaleni? Angithi izingane ziqoka. Ungizwile ukuthi ngitheni ukuze mina ngizwe ingane. Yazi mfethu wena unenkani ingaka uhlaba izingane ezincane nje. Awukahle mfethu. Ufuna ihlatshwa wena lezi ngane? Ontanga yami labo. Mina ubona bizindala kunezingane kunami. Naba nje abantu bakho. Kungcono ukuthi ufike nazo uma lezo ngane ngikhona mina ngikhona yimi lokho okungcono ukuthi ufike nazo izingane zakho ibona kwawena mhlawumbe wona kuzovela uqhanyele semthamo sengiugogo manje wesiphiwe sengiugogo manje abantu ungakanani ngoba ngisho umama ngekho thando phakathi kwami nawe wakwamthanda kodwa uzethu hey kahle nawe ndoda wakwamthanda yini mhlawumbe lo umbuzo nje mfethu uhlulwa yini ukuyibuzela yena lo mbuzo umbuzo zethu wake wakuthanda lo mfana umucabanga noma wevele efuna ukuthi nje akushebe wayengithanda lo mfana wayengithanda ngoba ezengithoba inyawo uma ngibuye emsebenzini ngangifuna imali hayi wena ngiserious yeheni webathi wena mfana usungilimaze kangaka isikhathi esingaka ungilimaza wena yabona zethu kuzofanele wazi ukuthi ngiyindoda mina njalo yabona into yakho uzolokhu usukuma la uthi ufuna ukugadla la kumina ngeke ngize ngiyimeleke iyangethusa lento ayishoyo ngisiphushele ngibuye ngiqhumise ngempama iyangethusa lento engiyizwa namuhla ngiyatshela okay ngoba nilwa kakhulu ngicela mhlambe sifike kwi-solution manje ukuthi ke nifikile la nafike nalwa senze njani ke manje kusuka la uwabuza mina buza umuntu ongilethela uyayiyeka yini mfethu lento yokudla izingane zama buza umuntu ongilethela ungabuzi mina uthanda uyamthanda kodwa uzethu because kumele phela kuqhubeka into elikhona ngicela ukuthi njengamanje uhlukane nezingane zami siqhubeke thina sithandane izinto izimvuno zakho oyifunayo zasembedeni ngizozama ukuyilungisa kancane kuze kube right mana ke zethu yini ekuhlula ukuthi lento oyikhulumayo njengamanje uyikhuluma endlini ungazi ungilandela abantu engabazi ulanda amakhamera uyalwa mawukhulunywa la ubungeke uyivume lento yokuthi ulala nezingane zakho uyabeyuza nawe ubungeke uzoyivume ngeke ngingabeyuza ngithi ucishe bosufuna ngisho ukuhlaba mina bengizokwenza njani uqala wahlaba simhlolo yakho wayeka ukuhlaba uma wahlaba izingane zakhe waqeda ukuhlaba izingane zakhe unesibindi sokutshela mina in front of amakhamera ukuthi angidunuse bengizothini phela uma ufuna ukuzwa ukuthi linjani ngani ini mfethu asiyeke lento mfethu yazi vela siyeke ngoba ngenzela itrauma nayi indaba enkulu ayikho vela siyeke indaba enkulu kusuka manje masiphuma la wena uzohlukana nezingane zami mina ngizokwenza konke okushoyo lento ebengiyifuna ke nami hayi lento ungitshela indaba zokuthi wena uthi ngeke uvuke namhlanje ungitshela ukuthi unento usuyifunda usufanele uyenze cha ungitshela uzoyenza uzoyenza nami ngizoyenza lento oyifunayo musu ukubuyela ke emuva njengamanje nje asiphume lapha bese siqhubeka nothando lwethu nanso nje into engiyifunayo mina uzoyenza into engidingayo ngizophinda 100 kanti ngizophinda 100 ufuna ukuzwa kahle nalentshebe leyo ibizile umfana omncane nayo izwe qedela ushaya wena ungijwayela kabi ngizokushaya hawu ungathi masudlana nozethu masuyitshethu uzodla nami ngizokubhonya ke nje mina silungisa indaba yakho nozethu la awulungisi muzo lokhu ngichomela ukuthi umuhle ekubeni utshele uzethu
ukuthi umuhle uyalungisa lapho Sengithulile mfethu. vele kufanele uthule ngoba manje uyajwayela zethu ngizoyenza into oyifunayo kodwa nawe uma uzokwenza lento engiyifunayo Ngizokwenza nami, ngizokwenza njengamanje nje hlukana nezingane zami, hlukana nje nezingane zami. ngelinye ilanga-ke kodwa-ke uma ukuthi kunenkinga ekhona uye ungibizela abantu bamakhamera Ngenze njani? khulume nami Ngoba unjena nje, nginjani awuyiboni wena. Lamandla unawo ofuna ukulwa, uma ufuna ukuphika into oyaziyo. uzubona ukuthi kusho ukuthi abafana uyabathanda why lonke leli ithimba lalentshebe lengekho umuntu wesifazane kuhamadododo Ngoba siyazi ugijime washona emadodeni wawubika iy'nkinga Besazi ukuthi sitsheliwe Nawe. Lengaza ukuthi amadoda azokubamba. Sitsheliwe ngawo ukuthi umuntu onjani. ubona ukuthi angibambe aqedile Ho, aqedile ngoba sifikile unesho manje. ukuthi aqedile Aqedile. Afuna ukulwa namanje. ngifune kulwa ngizolwa nawe wena uyini wena engalwa nawe Phela mfethu musuku lokuthi ngiyini mina mfethu yazi lo nto ayifiki kahle kumina. noma noma Cha, Hey wena uyekele ngane ngiyokutshena kuze kube nini? Thihlukani nale ngane. walinge nje ungijwayele Ngiyokutshena kuze kube nini? Uzoshaya abantu wena. Ngiyokutshena kuze kube nini? Uzoshaya abantu wena. Ngicela nawe. kwanawe njalo kwanawe Ngiyokutshena kuze kube nini? nawe ume nawe hey yazi madoda hey yabona indaba labantu laba eish Mfethu asiqedeni lento sambeni sesiqedile vele wena unenkani. siqedile Phela khona sizoyivala kahle ishow. Hlala phansi mfethu. esigora usuke-ke la duze wami nawe uqhamukabi lo hey Ngeke mfethu uzosiqede thina. Ngeke uzosiqede. Okay. yazi ngokuthi mhlawumbe mina nawe sobabili nozethu sobathathu uzobona uma ngizokuqeda Ngiyabaleka ke bafo uma sekuhlukile. uyabonakala Ngiyabaleka mfethu. So ngiyaphinda manje ekhaya ngiyolungisa izinto kuzohamba kahle futhi. Yiloko kushawo meke ukuthi umama uyazenza hayi kodwa mina izinto zakhe. ngiphoxekile ngabe yami yabona nje uzethe ngithathe ngiletha la ayi ungiphoxile bengazi ukuthi ungiletha phambi kwamakamera mina kube bengazi mhlawumbe ngeke ngize ngivume Mina ngibonga nje ukuthi indaba sisiyilungisile. Nami bengeke ngize kulunga ukuba bengubize sisobabili ekhaya. Ubungeke ngibonga mina ukulunga. Lolu hlelo luyayilungisa izinto nakho selilungise nezethu. Yeah. Yiloko kubalekile. So mfethu i-wrong lonto. Yeke ingane. sengizwile ukuthi khona oku-wrong noku-right futhi Okay. sesingaqhubekela kokunye Hayi. lokwey'ngane nje sengikuzwile ukuthi Hayi ku-wrong. mase uzwile mfethu siqedile. Siqedile. Ngiyabonga mfethu ukuthi ufike kwishow. yini manje Hawu mfethu ngifuna. Ngiyabonge. Noma mfethu sinikeze i-hard time kodwa siyabonga nakuwe. Yebo, yebo. Mama zethu ukuthi ke uyasigora wena ukuthi wehlisa umoya. hayi khululeka bafo khululeka ngi-right mina zethu ngi-right Ngiyabonga. Hayi. Hayi angazi nanokuthi ngithini imbukeli kodwa ke njengoba ubona nje sothi kulungile. Umfethu uthembisile ukuthi uzoyiyeka izingane noma washo athi uzozama ukudunusa nezinye izinto ekumele azenze ngoba hayi cha imeli inkabi ngokuthi akadunusi. Sithemba ukuthi izinto zizohamba kahle ubudlelwane babo obulunge umfethu ayeke izingane sizwile ukuthi izingane ezincane lezi ndoma akathanda ukuthi ke lento engaka ethola uyena iphinde ithole nawe abantwana bakhe bese bancane mhlawumbe nawe unenkinga ezithinta umjolo email njengamanje umjoloshow@gmail.com lekhaya ke bafethu nawe mesivala ishow siyakhuleka so ngiyacela njengamanje sonke sigebise namakhanda phansi sithi inkulunkulu kaMatifana ngahawukele nengabe nenze njalo umthandazo wenu uyafika ezulwini izolunga mfethu izinto eziphakathi kwakho noma right siyabonga kakhulu nawe ukubukela kwakho umbukeli ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi isilungisa noma igama lohlelo silungisa umjolo igama le channel ibizwa ngokuthi umjolo show siyabonga kakhulu siyabonga